Baby, kodwa why uma wakho enje nami? Because you know yazi indlela ngimthanda ngayo. But makhe ngathi sekhulile. Ngeke idimension hayi into ekhona. Phela idimension yazi into mayifihla uzothi ithathwe yithini. Oh, ungena idimension. Idimension baby. Yabo lento uthi abantu methi umuntu omnyama uyathakatha uhamba emzini yabantu usuku idimension. Lento uthi umuntu omnyama mangene endlini yomuntu ebusuku thiwa uyathakatha. Idimension baby. Yazi baby, that is why bengifuna ukuletha umlungu lemndenini. Buka nje nathi sesiphathwa izifo zabelungu oDimension. Phela thina belikade siyiphathelwa nje iqolo, iphika noma umeqo zonke lezo zifo nje zabantu abamnyama. Buka manje yazi ukuthi into exoxekayo ukwazi nokufonela uhlobo somndeni esikude ukuthi hayi uma uyagula kodwa uphethwe iDimension. Bese bafundise baby ngeDimension. Yabona baby kusazoba mnandi yazi ukuthi umndeni wala ekhaya uzohlonishwa kuzobe qala ngqa emndenini kuba khona umuntu ophethwe iDimension. Angiphathi kamasha iDimension abeyithathaphi. Kuzobe qala ngomuzwa la ekhaya. Uyathakatha. Bazi lokho uthi ugogo uyathakatha mayingene emzini yabantu. Baby yazi ngizwe ismell sagwaye enokubukela kambi. No. Ukwahambela kamakhelwane. Awubona? Awuhambe uyobheka ngale. Sagwaye uyasithanda lesi. Nduza uhambe uyobheka la kamakhelwane. Ukhona yini? Hey, unuhamba ugwaye. Fana noma wakhe lo elandela noma wakhe ikike makhe kwayena isingisa akasazi iBhayibheli akasazi mina kade ngimfundise iBhayibheli. Hayi thi ngabankulu ingazekeki ngakubamba awu Mfazi kwami kazi wafunani ikwami la ngikhokhela ibhondo uzobangela mina isicefe. Yini mfazi ndini? ngithi ngisababaza lokho kwenzeke lokho. Hayi Uphema ugwayike manje. ngikubhebise tso Emagcekeni kwami. tso Hayi. ngabe uyasho ukuthi uyawuhalela. Hawu. Engabe ngonani lengaka. Engabe lesi siphambane ngisithwese ingoba ngangiyenzile. Uhamba uphathana namabhebheli. Oyo Jesu khona. Kanti uphathe iBhayibheli eFong Kong. Nothi iBhayibheli ibhale ukuthini? Mina kade ngikufundisa uJohn 3:16 for God so loved the world. Isingisi siyangishaya ke manje ngoba ngila kamasha kube ngilapha le kwami ngabe ngiyakufundisa nje so. Awuphume kumina mfazi. Phuma kumina. Phuma uyapi? Yazi ngiyaqala ukuphelelwa amagama. Phela wena wondwe yimina. Usebenzaphi ngoba imali yomntanami yonke le? Mntanakho yini le? For God so loved the world that he gave his only begotten son. He gave your only son. Whether you gave your only son to me, whether you don't have children, your only son to me, isingisi angishaya uphume kumina. Isingisi balekile. I'm going home. Bye bye. Kodwa khona kuthiwa ngangonile ngase ngingajeziswa ngento enjena kodwa bakithi. Kodwa naye lo mntwana engamzali zingaki intombi kwamashu zizinhle. Phela ayikho intombi engekho kwamashu. Mefuna ishwap wayizosithola. Mefuna eturuzini wayizoyithola. Mefuna ukudla wayizokuthola. Mefuna oku wayizokuthola. Usengazange ngibuyele. Engabe basekuphele bona yini abelungu. Yazi ngisababaza ukuthi umlungu. Ungcono ukuthi ngibuyele nomlungu wangempela khona ukuthi ngididwa isingisi. Delela kanje umuntu aphinde akudelele ngolimi lwakho futhi. Hayi. Soyicela ivuthiwe. Hayi soyicela ivuthiwe futhi kuba le ntombazane ekuthiwa umuntu omnyama ngabe ngithi ngidlisile umntanami. Hawu ngabe ngithi ngidlisile. Hayi umuntu ongamela lento.